bathe bafike bangidubula like twa, and then I try to wake up, and then omunye uye wazama ukuthi angikwazi nge-screwdriver. So I've been fight ngamandla wami wona la uNkulunkulu anginike wona asele ukuthi lo mjida lo angikwazi nge-screwdriver, and then like I try to run away, understand? I try to run for those guys, and then they have been shot me again. Bangidubula again, another 2 bullets. Ngagijima. Angithi ukuthi mangabe igazi lishisa, you can angeke uze uwe sometime. Ngagijima, and then ngigijimela kuphi estradini la kuhamba khona imoto, and then they came there. They shot another 3 bullets for me. Abantu bangidubula einyaweni. Anyway, laba babona khona nje babadubula benza make sure ukuthi this guy have to die. Istory sanamhlanje sine VN lana ebuya ko my brother. My brother ube ne situation yokuthi ube ne relationship no my sister Thizeni. Uthe ngelinye ilanga my brother abuye emsebenzini. Makabuye emsebenzini hayibo wazithela kwenye surprise ebengayilindelanga. Wathola ukuthi my sister uyamchithela endaweni abahlala kuyo. My brother ke kuleso simo ubeyitshela ukuthi kuncane nje into encane bekangazi ukuthi hayibo kusekukhulu okuza emva kwaloko. Ake silaleleni iVN ekuyiyona ezosichazela ukuthi kwenzakaleni kule story sethu. Story sethu I think it's 2019, yeah, bengihlala kunomuntu bengizwana naye. Mina I'm from Mozambique. Bengizwana nomZulu. So lo mZulu loyo bekumuntu wesifazane, sahlangana e-station asahamba ama train, understand? And then masihlangana e-station sagibela bese lokusamba sicoca etrainini yabona. Wagcina sachange amanamba kwafika isikhathi sokuthi sithandana. Okay, la ntombazana yathi kimi kune-stand esithengiswa, ngathi malini, sathi 3,000. And then I checked my budget ukuthi la ngihlala khona ngiyarenta, when I can buy i-stand se-3,000 and then ngithenga umkhukhu, ngaba ne-budget right, ngaba nelikhaya elithi mina. Ngasithenga leso stand, ngahlala naye lo muntu loyo, wena ingane eziwu-2 zamantombazana, one being 11 and then enye being 7. Alright, ngathenga i-4 room omkhukhu, singavula isiphaza, sahlala lapho because mina bengumuntu uzama kahle ngumuntu uzamazama, uyamazi uzamazama musi laba phanda igolide phansi underground. Alright, so into iyenzeka after that ngihlele nalo muntu lona, kwafika December ngahamba ngayikhaya eMozambique, bekuyi-5 zaka December, ngabuya the same December ngeyi-10. Yena ucabanga ukuthi ngizobuya January, angibuya ngaJanuary, ngibuye same December. Ufika endlini, umakhelwane uthi kimi endlini yakho umuntu wakho since asivalele from Friday nomunye uguy, today is Sunday. Angifikanga ngalo, ngifike ngahlala emnyango, bekuvala umnyango nebhatla. Alright, and then after that mabaceda ukwenza into zabo, mfethu it's like I heard everything bebayenza lapha. The voice le khala kimi mangilele nalo mama lo is the same voice beyikhala uye makalele na that guy bengimamele ngezami indlebe. Understand? Mangihleli ngaphandle. Alright, bathe mabacedile ukuheva ne, and then bavula umnyango. Angizange acabana noGayi. uGayi uyena uye wavula ibhatla ngoba umfazi bekasaba ukuthi azovula. uGayi bekafuna ukuhamba. So into yasicabanisa noGayi ukuthi uGayi bekagcoke ini amaphaqa wami uAdidas. And then it's like he came to me engqondweni, kanjani this guy uzongidlela umfazi kwami and then agcoke into zami. And then I push the guy ukuthi angena phakathi emkhukhwini, sibe 3, yimi uGayi nomfazi. And then
ngizama ukukhipha Butler. And then ngithe mangikhipha Butler kanjalo kanti uGuy ushaya mina. Understand? Mina ngizama ukukhipha Butler sizosolvana C3. Okay, and then uGuy ne sashayana la ngaphakathi umfazi wazama ukuthi avule umnyango. And then uGuy waphuma wabaleka ngamgijimisa ngangamthola. All right. Ngithe mangibuye kumgijimisa uGuy bengagcokanga iskipa. Before sizolo bese ngikhumulile iskipa. And then mangibuya angizange nganaka mina because umnyango ubuvuleki wonke. It was open. Understand wasendlini. Mangivula umnyango intombazana besemuva komnyango bephethe umese. And then mangena I was not noted ukuthi kunomuntu emveni komnyango. Intombazana yangikwaza. Ingkwazela esifubeni. Understand? And then like umese wasala lapho yena waphuma wagijima. And then uthema kaphuma yagijima ngashawa ibathini isiyezi because blood was too much. Understand? And then ngawa phansi. And then abantu bese bagcwele ngaphandle bazama ukufonela iambulance abanye amaphoyisa what uyayazi if you know indawo yemikhukhu noma ungafonela iambulance izothatha isikhathi ukufika. Alright. Kanti uGuy uye wabiza bobani? uGuy uye wabiza bobani abobhuti bakhe and then bobhuti bakhe mabafika bafike bena two-way bomb. Omunye bekaphethe screwdriver. Understand? Mabafika bafike bengwe phansi vele. I can see everything but I can't talk. Bengasakwazi ukukhuluma because bengiphefumula ngenxeba. Understand? Lele silonda la ngihlatshe khona. All right. Bathe mebefika bafike bangidubula like twa. And then I try to wake up. And then omunye uye wazama ukuthi angikwazi ngescrewdriver. So I've been fight ngamandla wami wona la uNkulunkulu anginike wona asele ukuthi ngazi lo mjida lo ngangikwazi ngescrewdriver ne. And then like I try to run away. Understand? I try to run for those guys. And then they have been shot me again. Bangidubula again another 2 bullets. Ngagijima. Angithi no ukuthi mangabe igazi lishisa you can angeke uzowe sometime. Ngagijima and then ngigijimela kuphi estradini la kuhamba khona imoto. And then they came there. They shot another 3 bullets for me. Abantu bangidubula enyaweni. Anyway, laba babona khona nje babadubula benza make sure ukuthi this guy have to die. But ngendaba kaNkulunkulu ke I've been wake up. Understand? Ngingavuka kuphi esibhedlela. After 6 months ngisekhoma ngavuka esibhedlela. And then I tried to make a revenge. But that girl angikaze ngambona even today. So into engenza ukuthi ngifuna ukuza lapho kuyena mfowethu ne ukuthi abantu abaningi aba understand lento. Laba bangibone kwenzakala lento. Aba understand lento. They take me as like I'm a ghost. Maybe hlangana nami bagijima. Understand? They talk bad about me. But mina ngi ghost. But me inside, deep inside in my heart, I know that I'm not a ghost. Understand? So it's something that happened to me. Babukele emakhaya nani senizwele iVN. But ngaphambi ukuthi ngivale indaba yami ngokuthi nami ngifake iconclusion yami ngiyacela kakhulu emakhaya ukuthi sicela isupport evela kini. Sine package ke lana yama membership. Lapho ke ku membership ke kutholakala ama videos esingawaposti la kule channel because we all know ukuthi ukusubscribe kuwemala. But le membership ukhipha 20 rand wakho yilapho khona ozokhona ukubokela ama video angabukela nanoma ubani extra videos whereby siveza nama behind the scenes ukuthi nje mase siqala ukwenza umsebenzi behind the scenes
siqala kanjani. Kuyindlela ke nathi esicela usizo ngayo, isupport, ukuxhaswa ukuthi nisisize ke kulomsebenzi esiwenzayo. Okumnandi ke babukeli, asithathi ama banking details ukuthi mhlawumbe sifuna ama banking details wenu or nathi siveza wethu. iYouTube ngokwayo iyona ezonisiza ke kuleyo ndlela ke leyo umuntu makasekathi hayi ngiyayikhetha ke lento ye-membership. That's where ke YouTube izongenelela because khona labathi khona join, uma uklika lapho ke moving forward kukhona ke direction bazokutshela ukuthi wenza njani. Thina ke imali siseyithola ke seyibuya ku-YouTube seyisinikeza yona. Singajabula kakhulu uma ningasixhasa kulomsebenzi esiwenzayo. Hayi ke engizokusho ke mina kule VN yethu yanamhlanje, istory nami singithathe kabuhlungu, sibhlungu because ubhuti yena bekazitholela uthando kusisi, ngoba usisi naye uthe makafika kubhuti wavela ngendlela eright yokuthi ufuna ukuthi banobhuti bakhumuze, because remember ubhuti bekumuntu oyicashele. Usisi makafika uyasho ukuthi hayi nje uyazi thina abafazi sesithi masikuma relationship sifuna ukuthi impilo ibe ngconywana ngokuthi sibambisane nalo engithandana naye. Wavela kusisi naye Shemi athi hayi kunama stands athengiswayo, since ucashile why don't you go for indawo yakho, istand leso say 3000. Ubhuti kwatholakala ukuthi naye uyayiphandela ngendlela asebenza ngayo, wayikhipha wathenga istand. Ubhuti athi naye wenza lulu ukuthi bahlalisane kahle nosisi, kanti chabo ubhuti bekangazi ukuthi usisi une agenda yakhe. Maye buhlungu because masenze izinto masithandana, uyenza into ngoba wena uyenza ngothando, uthi uyasiza kanti into yakhona ungazi ukuthi iyophelela iphelele einyembezini. Hayi balalele emakhaya kwaze kwababuhlungu okwenzakalela ubhuti. Nkosi yami, imagine uthi ubuye emsebenzini lapho, ngiyacabanga ubhuti bekafuna ukushaya isurprise, angashonga ukuthi uyobuya ngalelo langa. Ubhuti ngoba makasho ngathi bokumuntu ophumayo ayosebenza ngaphandle, athi ngibuyele endlini ngiyosurprise umama sekhaya. Yo, I can imagine the shock engingaba nayo nami sengene ezicathulweni zakabhuti, uthuthu uyafika eminyango uyagogoda. So uzwe sound le oyizwa mawunomuntu wakho akenzela yona, so uyizwa uyenzela omunye umuntu. Ayochaba bafowethu, kanti ngaphandle mabathi uthando lu blind, bathi uthando kanti lumnandi, uthando lumnene, but liphinde lijika uthando lingilimaze. Kusuke sokutheni Nkosi yami? Hayi ubhuti uvelelwe into ebuhlungu. Uthi ubhuti mangithi ngiyafika sisilindiwe na umjida naye nakufake nezicathulo zami, kanti kwenzakalani la? Ngibhlungu ngakho ukuthi kanti naye usisi angaze manje akhiphi enga ngaleyo ndlela, sho ukuthi ubengamthandi. Angazi nizongisiza babukele emakhaya ukuthi nina niyibona kanjani lento, because umuntu oqale wagwaza ubhuti wabantu ulo sisi. Nkosi yami, shuthi vele usisi ngokubona ngami bekanganalo uthando. Nkosi yami, bekabona umuntu mhlambe naye ke ukuthi umuntu ozomsiza benefite ngeindlela azobenefita ngazo, but angijaji ke ukubona kwami. Engikubonayo mina engikufundile ukuthi nanoma ungaze uhlangabezana nasiphi isimo, because ubhuti kahle kahle according to my understanding ngaba kasekho emhlabeni, but usurvive umese obuphuma kusisi. Usisi uyo qale wamhlaba ngomese, wasurvive iscoot drive, hayibo waphinde wasurvive ama-bullet awu-3 mangaphazami. Isikhathi sakabhuti mina ngokubona kwami kumele ngabe saphela lapho, ngoba uyasho naye uthi ubhuti uhlale ku-ICU for 6 months. Uthi nabantu emphakathini mabambona babona ighost bebangabhelieve. Nangempela ngizosho ukuthi isikhathi sakho masingakafiki sokuthi uhambe emhlabeni asikakafiki. Shuthi uNkulunkulu bekangavumanga ukuthi ubhuti uzohamba ngaleyo ndlela, ngoba Shem naye ubesiza uhlangabezane nale ntombazane ku-relationship, athi uyasiza ukuthi bahlalisane, kanti akazi ukuthi yena uyayibulala. Asike sifundeni, ngiyathemba ukuthi siyafunda kuzo le zitori esizitholayo ukuthi hayibo, uma umuntu phela ungamthandi musu kumenza ukuthi angenelele kakhulu aze yena catch ama feelings, kanti wena une agenda yakho. Ngoba bheka siswami nawe la uhleli khona, ngabe namhlanje unegama lokuthi umbulali. Who knows ukuthi nawe ngabe ukuphi, ngabe wathola udilika
kajele. Asifundeni bantwana basekhaya. Ifuza ukuthi manje seyakuhlula le relationship or lothando alisekho, phuma kahle Nkosi yami, singaze size sifuna ukukhipha imphefumulo yabanye abantwana. Ngiyathemba ukuthi sizofunda, siphinde simeme nabanye abangakaboni le story ukuthi ngenani ku TVC Gauteng nisubscribe, nilandele, nizokwazi ukubona ukuthi hayibo kanti la ngaphandle kwenzakalani. Hayi ke nawe mbukeli ekhaya, uma ufeel ukuthi une story ongathanda ukuthi nawe ushare, ngoba lalela asifani masingabantu, khona abantu abangakhoni ukuthi bahlale baxoxe umhlaba wonke ubalalele. Ungakhona ukuthi nawe usithumelele iVN yakho kuyo le number evele screenini, usithumelele sizokwazi ukuthi nawe istory sakho sisabalale, sifinyelele emhlabeni ukuze sizosiza abanye abantu. Siyabonga.